Siyiqiniso isisho esithi uNkulunkulu uyayithatha into engelutho ayihlalise namakhosi. Bafowethu, namhlanje ngizokhuluma ngoKhuzani uKhuba, umfana kaMpongosi le enkandla eMandaba. Uyabona njengoba excuse. Yabona njengoba ngithi siyiqiniso isisho esithi uNkulunkulu uyayithatha into engelutho ayihlalise namakhosi. Ngikhuluma ngoKhuzani umfo kaMpongosi. Zolo lokhu eminyakeni embalwa eyadlula siyokhumbula kahle ukuthi uKhuzani umfo kaMpongosi simbize ngawo wonke amagama ongawacabanga. Simbiza ngedixa, simbiza ngayo yonke into embi, simbiza ngomgodi, sambiza ngayo yonke into embi, amagama amabi anobusathane. Kodwa uNkulunkulu lento besiyibona ingelutho wayithatha uNkulunkulu wayihlalisa namakhosi. Buka manje uKhuzani ukuphi ngokwempilo. Noma sesidlulile thina ngokwempilo siyaqhubeka sisamdelela, sisambiza ngawo wonke amagama. Kunalokho akashoni phansi ngenxa yamagama esimbiza ngawo. Ulokhu uNkulunkulu emhlalisa nje namakhosi. Ulokhu uNkulunkulu emphakamisa more and more. La sikhulumi njengoKhuzani nje. Sikhuluma nge-icon kaMaskandi. Sikhuluma nge-icon kaMaskandi eney'ndondo eziwu-25 kulo mculo kaMaskandi. Sikhuluma ngomculo onama-achievement ayisimangaliso, into ongakaze uyibone emculweni kaMaskandi. Umculi ohambe walanda ngisho iy'ndondo phesheya kwey'lwandle. Sikhuluma ngoKhuzani Mpongose. Lento ibingelutho izolo, iyidixa izolo. Namhlanje isihleli namakhosi, isihleli esihlalweni sobukhosi, ihleli namakhosi. Buka manje into ezokwenzeka. uKhuzani uyoshada mhla ka-15 December. Kwenzeka into esingakaze siyibone. Mina angikaze ngiyibone lento eyenzakayo njengamanje. Angikaze ngibone abantu abahlonishwayo, abantu abakhulu abahlonishwa ngendlela eyisimanga behamba beya emzini wedixa, umuntu esasimbiza ngedixa, beyonikela besisipheko lapha kulowa muzi kaKhuzani. Seyinkomo ngeyinkomo ngeyinkomo, angazi manje iy'nkomo zingaki esezingenile kulowa muzi. Utshwala osobungenile kulowa muzi. Nazo zonke nje iy'pheko abantu ngokuhlukahlukana kwabo, abantu abakhulu. Lo muntu thina sithi njengabalandeli simgxeke simbize ngayo yonke into. Ukuba uKhuzani akaphili nabantu bengeke siyibone lento esiyibonayo. Lento eyenzakalayo njengamanje isivezela ngokusobala ukuthi uKhuzani umfo kaMpongosi, i-icon kaMaskandi, akayona lento esicabanga ukuthi uyiyona. Isivezela ngokusobala ukuthi uKhuzani ukuphila nabo bonke abantu. uKhuzani uwumuntu wabantu. Uma uwumuntu wabantu sikubona ngokuthi uma unomcimbi noma unento onayo ngaleso sikhathi, sibona abantu bekuseka ngale ndlela uKhuzani abamseka ngayo manje. Buka abantu abaseka uKhuzani njengamanje. Sibona obhuti abadala oMavava, sibona oNala, sibone bonke abantu esibahloniphayo beyonyathela kuloya muzi kaKhuzani umfo kaMpongosi behambise isipheko. Oh, siyakubongela Khuzani. Siyakubongela mfo kaMpongosi. Khula mfo kaMpongosi, uye phambili. Uqhubeke uhlonipha abantu. Namhlanje unayo yonke into empilweni.
wakhile uqedile mfokaMpungose, unomuzi omkhulu ngendlela eyisimanga, umuzi wakini owawuvusa, umuzi owawukade unorondo owodwa wawunetha, kodwa awuvusa lo muzi waba yilento oyiyona namhlanje. Uney'moto, ugijima ngey'moto ey'nkulu, ama-Defender, iy'moto zo-3.5 million, sasikubiza ngedixa, kodwa namhlanje umuntu omkhulu, uhleli namakhosi, uhleli esihlalweni sobukhosi. Uyayithatha uNkulunkulu into engalutho, ayihlalise namakhosi. Izinto osuzi-ashivile empilweni nezinto onazo njengamanje empilweni. Ubuyidixa izolo, namhlanje ugqoka amaguji, ugqoka iy'ngubo ezibizayo. uNkulunkulu ukuthathile mfokaMpungose, wakuhlalisa namakhosi. Qhubeke ngenhliziyo yakho, qhubeke ngomoya wakho ukuhlonipha abantu, qhubeke ngokuthanda abantu. Hhayi, iy'mfamona ziyoqhubeka zikhulume ezikuthandayo ngegama lakho. Wokwazi ukuthi izinja aziyikhonkoti imoto emile, kodwa izinja zikhonkotha imoto ehambayo. Ngalesikhathi abantu bekukhonkotha, ngalesikhathi abantu bekhuluma zonke izinto ezimbi ngegama lakho, uNkulunkulu uyakuthatha, uyakuphakamisa mfokaMpungose, ukuhlalisa namakhosi. Yilawa mazwi bafowethu bengizowasho namhlanje. La mazwi ngiwasho ngijulile, anginasikhathi sakudlala, anginasikhathi saqhawe, anginaqhawe la, kodwa ngizokhuluma iqiniso. Ngizoncoma umfokaMpungose, ngizoncoma into eyenziwe uNkulunkulu umfokaMpungose, emthatha engelutho, emhlalisa namakhosi. Sokusho konke thina sikuthanda ukusho ngegama lakho, kodwa uzungaphela amandla mfokaMpungose. Uqhubeke uye phambili, uNkulunkulu uyokuphakamisa more, uze wazi ukuthi uNkulunkulu unawe. Abantu futhi abakuphakamisayo empilweni yilaba abasho izinto ezimbi ngawe, yilaba bantu abasho izinto ezinegative ngawe, yilaba bantu abakuthukayo, okwazi ukuthi bayakuphakamisa labo bantu empilweni. Uyabona makukhulunywa ngomuntu owazalwe embethe, kuthiwa cha lo muntu owazalwe embethe, ngicabanga ukuthi lawo mazwi engafanela lo bhuti wakaMpungose kuthiwa uKhuzani Mpungose. Uyabona, angiyazi into enjeyana ukuthi umuntu kuthiwa uyaphekiswa kukhishwa izinto ey'ngaka, ngoba impela ngisho kungathiwa for sure uma wenza umcimbi usuke unemali oyirizevile ukuthi uzokwenza ngawo umcimbi. Ngiyacabanga laphana ngeke isebenze imali yakhe. Kunalokho kungaphinde kusale kule ababemphekise ngayo abantu, izinto ey'ntweni abamphekise ngazo abantu. Into enhle-ke kakhulu kimi nje just to uqala ekuqaleni ebaculini bakaMaskandi bonke, mina ngiyena umlandeli omkhulu kaMaskandi weBhayi. Ungangibona ngiya emgubheni kaMaskandi noma kuma-event amaskandi, kanjalo nepolitiki futhi ngeke ungibone ngigqoke umfaniswano wepolitiki ngiye kuma-event epolitiki, although nginalo iqembu lepolitiki engilithandayo engizohlale futhi ngilivotela. NakuMaskandi kanjalo futhi, nakuMaskandi kanjalo ngeke ungibone ngihamba imicimbi kaMaskandi, kodwa umculo engimthanda engihlale ngisho ngithi this man is powerful. Yabona uKhuzani is powerful. Yabona makukhulunywa ngomuntu obonayo ukuthi lo muntu lo u-powerful ngendlela ukuthi yena okwakhe it's not just ama-hit. He doesn't need ama-hit ukuthi ebe great. Akadingi ama-hit, akadingi ama-message ey'ngomeni zakhe. U-powerful ngokwesiqu sakhe ukuba uyena. Ngicabanga ukuthi leyo nto iyisiphiwo kuwonke umuntu. Umuntu nomuntu unesiphiwo sakhe, yena ukuphiwe ukuba powerful. Yabo makuthiwa umculo u-powerful. Abaningi abaculi asebashiya emhlabeni ubuthola ukuthi u-powerful ngegift, u-powerful ngemessage, kodwa uthola ukuthi akanayo lento engaphezulu leyo ukuthatha ikubeke phezulu kwazo zonke izinto. uKhuzani kukuleyo level whereby uthi uyabuka lo muntu lo
unstoppable. Yikhona ke empilweni into enjalo uthola ukuthi umuntu unaleyo nto yakhe eyisiphiwo eyispirit sakhe sokungavimbeki sokuba phezulu ngisho ngathiwa uyamzonda unjani kumele uwamukele ukuthi uphezulu futhi uphezulu successfully ngawo ukuthi komaskandi kunokwenzeka even in future kuyophela isikhathi mawukuthi kuyophela isikhathi mawukuthi usenyamalela ukuthi kube nomaskandi ofika kulawo amazinga kulawo magalelo ngayi ngomculo kuphela sikhuluma lana nangesiphiwo nangokuphakama kwakhe ukuthi uNkulunkulu wakhe ambeke phezulu kuleyo level. So ngizothanda ukukhuluma la angonike la kodwa ngicabanga ukuthi kumele sifundisane singabantu abamnyama kumele sifundisane more especially kwaZulu njengoba kade sibona kulethwa izipho abaculi beletha izipho omeya beletha izipho amakhansela beletha izipho abantu abahlukene nje ama dignitaries esinawo eKZN eletha izipho kukhuzana kuyinto enhle ke le yabona nje ayikho into enhle edlula le yana ubone ukuthi bamvuza ngenhliziyo mhlawumbe akanawo nanendlela akaphilelana ngayo nabantu kuyindlela abambonisa ngayo uthando and all that. However kunento ke la engicabanga ukuthi iphinde futhi yasidayisa la uthola ukuthi sekwenzeka into enhle kodwa futhi at the same time futhi iyasidayisa iyakho omunye umqondo. Ngizoyichaza ke lento uyabona abantu uKhuzani for example uBlessed mawukhuluma ngomculo oBlessed ukhuluma ngaloyo ngangokuthi ngisho umnika imali umnika inenkomo umnika izinto akangayidingi umnika isipho ngoba isipho asinqatshwa konke umuntu ngisho ungafika kuMotsep ufika umnika isipho se-cellphone isipho asinqatshwa it's no longer about imali intengo imali kuseku about uphawu ukuthi uveza luphi uphawu kulowo muntu uveza uphawu lothando uveza uphawu lokuthi umuntu uyameseka noma uveza uphawu lokuthi umuntu usho okuthile kuwena kuseku about uphawu not really ukuthi kusuke eyidinga leyo nto mhlawumbe umnika u50,000 mhlawumbe umnika usuke vele enakho kwakhe. Okay right. Mase ke siba nomqondo wakhekile ke esayidini la singawunaka. eKZN sekukaninganyana sibona ngisho King Zoso sibona ngisho Baba Umsweli sibona abantu abaningi khona nje untokozo lo wentokozo khasi ekade akha ngishindlu ubona abantu abaningi abathinteka ubezama ukusiza abantu abangamaZulu kwa eKZN uthi uyabuka uthi urumuma impela nje uthola ukuthi awusayi phambili kuyake uyazama umuntu ukoleka imali uthola ukuthi ufuna ukuthengela umuntu okhubazekile iwheelchair uthola ukuthi kuma impela nje lokho ekoleka imali elwa nokuhlanganisa ezabalaza ukuhlanganisa imali edingakalayo ukuthi lowo muntu ethole noma iwheelchair noma akhelwe uThurum. Ngicabanga ukuthi kumele sifunde siyisizwe sakwaZulu ukuthi kule sifunde ukuthi uma kuwukuthi ngempela sinobuntu sip-apply yonke indawo ngoba igwili abantu abanemali bavele bayiyise la kunemali khona la khona ekudingeka khona ngempela uthola ukuthi no they are nowhere to be found. Ongeza ukungithuka la ethathe ngomunye umqondo uzo-understand ziningi izikhathi whereby ngisho abantu abazama ukusiza umphakathi njengoba Umsweli abantu abaningi engingababala
uthola ukuthi umuntu uyagula kusoshoda sithi akuveli ngisho isigwili esisodwa sithi ngiyanikela ngo-50,000 noma 20,000 akuveli ngisho isigwili esisodwa. Manje kuyabonakala ukuthi kwaZulu senayo-ke sinayo lento engicabanga ukuthi kumele siyilungise la ubuntu bethu busebenze ey'ndaweni zonke kakhulu la obusuke budingeka khona buyisidingo khona la khona uthola ukuthi umuntu ontulayo ngoba kulo vele isimo sakhe singcono kakhulu. Ngicabanga ukuthi leyo imali le yakho iyisiphi njalo kodwa uthola ukuthi yenza umsebenzi omncane kunala esuke idingeka khona kukhulunywa ukuthi la hayi kuyabheda yenza umsebenzi omncane ngale yenza umsebenzi omkhulu ngala. Esicelayo ukuthi abantu ngisho somabhizinisi esinabo abantu aba-affordayo abangconywana emasenteni abazame futhi ukusisiza besiza i-country la khona kusuke khona kuney'nkinga khona ey'njengalezi esengiy'shilo. Uthola ukuthi futhi amamasela noma ama-resources wabo bephinde futhi bewalulele ey'ndaweni ey'njalo. Ma kungenjalo kuyogcina kubonakala ngokuthi usukulwela ukuthandwa yilowo muntu osuke engconywana uma umlethela izipho ushutha iy'thombe uveza ukuthi hhayi uKhuzani usephinde wafikelwa enye insizwa yakuphi naye uKhuzani ekwazi wenzela nangelinye ilanga ma ufika kuphi ukhona ukuthi akurecognize. Ngicabanga ukuthi lokho kuyovimba nezinto ey'njalo uthola ukuthi la akuyona inkinga akuyona icala ukwenza lokho kuKhuzani kodwa sizame futhi nakubantu abasuke ngempela belidinga lolo sizo sizame futhi ukushow up ey'meni zabo. Ngiyacabanga lokho kuzosisiza siyisizwe sakwaZulu kuzosidisplaya kangcono ukuthi ngempela lobu buntu sinabo ngempela mawukuthi siveza kakhulu ebantwini abadinga usizo lwangempela whereby kubheda ngempela. uKhuzani bafowethu uyashintsha inkulumo namhlanje yashintsha inkulumo ake sibhekene enkandla. Uyabona insizwa zasenkandla amajongo asenkandla uma ufuna ubuntu hamba enkandla ubuntu uzobuthola enkandla. Angikhathali ukuthi ucabangani ngabantu bakaZulu enkandla. Lalela khohlwa uyibonile into abayenzele uKhuzani umculi wethu esimthanda kakhulu ocula umculo wethu wesintu umculo ogijima negazi umfoka Khuba. Ngijabule ukubona insizwa kutheleka imoto itheleka nenkomo left and right theleka ngenkomo nga2 nga3 nga1 ngezikapu ngiphuzo uphithiphithi kuyaphithizela enkandla. Engakuthandanga ke ukuthi khona esebefanisa nokwenzeka lapha emcimbini kaKhuba noma ngezipho ezifikayo bese befuna ukufanisa nenkosi inkosi yethu uMisizulu ukuthi umshado wakhe uzofana noma uzobuke kungaphezulu kwenkosi. Bafowethu indaba ye disrespect ayisidingi indaba yokungahloniphi asiyidingi. Ngikubona mina kungesingekho isidingo sokuthi kumele sikomperishe sifanise umcimbi kamne wethu uKhuzani nesilo samabandla uKing Misizulu ukuthi ucishe ayidlule cishe kubukeke kanjani asikho isidingo salokho. Kodwa nje asifocuse ebuhleni bento eyenziwa izinsizwa noma abantu bakaZulu ukuthi uKhuba uyashadelwa uKhuba and siyayibona izipho ilokho esingenile njalo izipho lokho eziqhamukile njalo izipho wazi yayihle into. So lo mcimbi uzobe umkhulu futhi uzobuhanjelwe izihambeli ezisuka eindaweni ngakethi nje mhlawumbe umhlaba wonke izobe ihambeli izohambelile ngoba uKhuba kade wabakhona emculweni lona wethu phela kaMasikhandi esiwuthandayo. Umculi kaMasikhandi odumile uKhuba sonke siyamazi uKhuzani Mpungose. So kuzobe kumcimbi ozobe udume osizengeni futhi eliphezulu. Kungithokozisile ke nje mina njengohlombe njengoNomdayi ngoba uma ngiya kaKhuba nje ngikwela nje uthuwela from eKranskop ngiJepotsho ngithi Dundu ngiqonde khona. So
kube mnandi kakhulu ukubona abantu bekhombisa ubuntu ngalendlela. Uma ufuna ubuntu nje uzothola kumZulu. Uma ufuna ubuntu uzobuthola ngapha ngakithi wena uthukela. Uqala nje la komaphumulo Kranskop, Greytown, Msinga, uwela ushonele yokuthukela udwebe uzoshaka nongoma. Uzobuthola kubuntu labo, yilabo uzothola khona ubuntu, ubone ubuntu ukuthi yinto enjani. Kungijabulisile Majongo lento eniyenzile, qhubekani niyenze. Kungakuyenzeka ke phela bafowethu ukuthi kube khona insizwa umbungo ezokhuluma ngomculo njengoba kuneinsizwe ezithanda umculo kaMthandeni, kuneinsizwe ezithanda umculo kaKhuzani, ebese kuba nalokho nje ukuthi hayi kuno blue no red nation, angazi ukuthi uba no red uba no blue. Kodwa nje umculo sikhule nje sothanda umculo wesintu, owethu futhi owethu akekho umuntu futhi onguthatha kuthina hlobo nje sidalwa eyethu lento. Kodwa yayihle into nami ke ngithi ngiyakubongela Fokakhuba Khuzani Mpungose, ngiyakubongela insizwa yakithi, ngiyakubongela inhle lento oyenzayo. Ngiphinde ngibongele lezi insizwa nje ngokukhethelile mavava mfowethu Fasikakana. I salute mfowethu, ngiyakubonga mfowethu ukuthi ngikubonile ufika lapha, ngibonga futhi nomfokanala laphana. Ngimbonile efika lapha umfokanala uNomen nala lo wamathole funeral. Ngiyabonga bafowethu insizwe engizaziyo lezi kakhulu. Nezinye ke nje ifikile nezisazofika. Ngizojabula futhi ukubona kufika abanye abaculi njengabo oMthandeni eManqele obani baningi. Usefikile uBig Zulu. Usefikile uBig Zulu. Siyabonga insizwa yakithi uBig Zulu. Unsizwa lo ngifuna uba nemali eningi. Usefikile uBig Zulu waletha uKuzimalanga yenkomo enelunda. Siyabonga. Nawe sozo bakwethu noSawuthi. Sidinga uSawuthi ukugcobhoza masidla inyama. Usozo isipheko sakho mfowethu asisibukele phansi. Ngiyasincoma sihle mfowethu, ngasibonga ngoba khona okwenzile, khona abangenzanga lutho. Abaseduze abanelungelo abangabe bayakwenza kodwa abakwazanga, khona futhi abangenakho. Kodwa nje sasiqhubeke izipho, sibonile iphuzo seyifikile, isazoqhubeka lokhu zifike futhi iphuzo. So ngibala abantu engibaziyo baningi futhi abasazofika, kodwa inhle bafowethu into eniyenzayo. Asiziloko esenza kama video la senza into ngokukhala ngezinto zobugebengu ezenzeka emphakathini and stuff like that, ebese sikhohlwa ukubonga okuhle esikwenzayo esizenzela thina khona ngokusiza umdali nangamandla, ngoba into enziwe ukhuba kumele siyicelebrate. Funeka insizwa futhi sibe khona. Awe ngizwe emlando ukuphi ukuphi ngizwe emlando umchunu ukuphi. Ngijahe kabi ichunu lapho ukuthi ngikubonge vela lapha umadoda. Hayi vele ichunu bafowethu, phela mfowethu ichunu lela bafowethu umphathi loyo. Angithi yena upresident wamabhinqa. Sojabula ukubona upresident wamagcibhinqa naye siyibona imoto ingena ilethe izipho lapha. President wamabhinqa khona bebefaka isithombe izolo ke gijima eThuyolanda amathawula. Ngeke ayenze leyo upresident wamabhinqa ungizwe mntana omchunu agijima eMolanda amathawula. Sabona futhi no K insizwa leya eyondlekile, ngiyibonile futhi nayo ifika. Ngingazi ke noma mhlambe ke isebenzisana isethimini likangizwe mchunu yini, ngoba ngiyakhumbula ukuthi ungizwe mchunu ke waya phesheya wabanjelwe iyona esihlalweni. Mhlawumbe ungeze ngakuthi ungizwe mlando mchunu lapho akakwazanga ukufika ngezathu esizeni. Kodwa bafowethu lento kaMasikhandi ningayenzi ifane nepolitiki bafowethu. Ningayenzi ifane nepolitiki ongenani sengamani ifane nebhola bafowethu, ukuthi usupporta le parity le Kaizer Chiefs siyaqikelana nje sipikelane kube mnandi kibe nje asibulalana sizondana. Yazi bafowethu, umdlalo nje weinsizwa akube umdlalo weinsizwa ube muhle ngaphandle kokuthi kugcina sekunamagqubu, kungabe ngathi umdlalo wabantu besifazane la kufanele kupekolane khona kuze kuphakamiselwane ikate. Umdlalo wamajongo ukuthi ijongo linye liyacula likhipha ukuthi sikhule sishaya ingoma siqhudelana ngeingoma kuze sisini ingoma. And nabanye njengoba kuzobukhisa imuzi kuzobe kuneyingoma, kuzobe kugidwa ingoma eindaweni eziningi kube kuyinkomo kunjani. Akekho umuntu ozobe esezonda omunye. Yikho ngithi abasupporter uSK nabasupporter uKhuba
bafowethu nabantu bunye asikho isidingo sokuthi lento niyenze ibe njengepolitiki nize ngibona sebethukana lana einkundleni zokuxhumana nganza kwethu asikho isidingo salonto leyo ibani izinsizwa ngokuphelele ibani insizwa nihloniphe into yabanye abafowethu uma ukuthi usupporta ukhuba msupporte ngenhlonipho mthande ngeqiniso awuzukuyenza into yena engakathanda uma ukuthi usupporta umthandeni emanqele msupporte ngokweqiniso nangenhlonipho musukuyenza into angekaze athanda ukuyenza yabona so enzani lezi igenge ezincane siyabona iningi igenge encane o quality nonto encane no bani bapho ingane ezincane izibukela kunina abafowethu azibuke lento ziyibone inhle zithathe zibeke kwi level kodwa thina abalandeli thina esifika nomoya ongalungile abalandeli abafika nomoya ongalungile yabo ibana abalandeli mhlawumbe ingakho ngifanekisa ukuthi abalandeli beChiefs nebePirates because those are abalandeli abakwi popular demand yabo namaqembu akwi popular demand esingakhuluma ngawo yabo angikhulumi ngabalandeli beSundowns ngikhuluma ngabe Kaizer Chiefs ngabe Orlando Pirates wona amaqembu engimaziyo lawo eSouth Africa eAfrica adumile amakhulu so ke angazi ke laba abasupport ukuyibasupportana kodwa nje nalana emculweni kaMaskandi akube nenhlonipho kube nothando uma uthanda umculo kaMaskandi ngenhliziyo nangenhlonipho yakho umhloniphe umfweni ngoba uma sesentuka senipikela la senithukana ukuthi omunye mayethenga ukhuzani sekufuneka umthuka omunye mayethenga umthandeni from mthuka akuyona into enhle lo inganza kwethu akhanjwe nje ko support laphana zobe zikhona ke ezokuphepha iqinile impela into emnandi ukuthi kiwe ngomhla ka15 siyakushaya lapha kaMpungose enkandla ayikhale abafowethu abayekhona nje kuyobe kugcwele kuphithizela kakhulu lapha msho kuzobe kukhona nomongameli so kwe into enhle leyo nganza kwethu eyitsizwe senkandla kuyasazi ukuthi akudlalwa ke lapha enkandla khona insizwa ngempela siyazi ukuthi nomongameli uJacob Zuma owasenkandla ziningi insizwa zasenkandla engizaziyo is strong even financially and mentally is strong insizwa futhi Khuzane ungubani na ungubani Khuzane ngoba ngisho wonke amehlo athe njo lapha eMandaba kunabantu kulokhu liqalile isonto lokhu liqalile nje i1 December bakhempile le eMandaba kwaMpungose kwaKhuzane kulindwe le 15 December zodwendwe lakhe uKhuzane yabona abafana bakithi ngeke ngawasho lamazwi uKhuzane uyitrend uKhuzane uyayiphazamisa into yakho woyiqondanisa nenye idate uyibalekele idate esuke uKhuzane ezokwenza ngayo into ungabe iqhatha naleyo date leyo uKhuzane usekwazi ukugudlula izinto zonke ezikhona eSouth Africa ngisho ngetrend bafana bakithi hayi ngani yazi mawuthi uyangena einkundleni isicefe sodwa ama-post abantu beposta inkomo imali utshwala zonke iphekwe ihanjiswe lapha kwaKhuzane abanye sebekwenza itrend sebeyishuthela cisho inkomo nje zamalobolo ezinya kwenye indawo eyisemgwaqeni beposte bebuza ukuthi ngabe lezi inkomo zize kuwe Khuzane itrend leyo bafana bakithi ayiKhuzane ngetrend hambolala mfana hambolala sikhuluma nje uKhozi FM luphazamisekile alikhoncisha ukuphusha iTop 10 yoKhozi FM okumele kunqamule unyaka lutho abantu bathula bayikhuluma indaba yokuthi akuyovotelwa ingoma lapho Khozini FM sikhuluma kunezingoma ekade zidla imlilo kunama album aphumile kuthule kodwa akutrend lutho kumile nokuthi sezikuphi mhlambe lawo ma album nama views Khuzane uphazamise kakhulu bafana bakithi uyiphazamisile inhlelo zabantu thule njengamanje kwiindustry kaMaskandi noma ungaposta ngeke kwenzale lutho ngeke khulunywe ngaleyo trend yakho into ekhulunywayo ile kaKhuzane bafana bakithi kanti ungubani Khuzane i16 December kwawaziwa ngokuthi kumele siye emapark siye ema-taverns yowushazi yawuhlehlisa gezwa amapeni yonke leyo nto ihlehlile imile wonke umuntu ufisa ukuyalapha eMandaba laze lalincane ibala bafana bakithi xunye wena 10 kugrade ngezansi wonke umuntu ufisa ngabuye eMandaba bafana bakithi wonke umuntu ufisa ngabuye eMandaba ngabuye ovela naye ngabuye ibonela ngamehlo ngikhuluma nje South Africa yonke ilinde ukubona ukuthi ubani lo makoti kaKhuzane ubani le ntombazane nenhlanhla engaka yokushada umuntu omkhulu kangaka
ayangaze ngiyibone lento mina kunabantu ade sitshethe banamagama amakhulu eSouth Africa kodwa yabona Khuzana hayi fike approve kwabafana lo mfo itrend uyiphethe ngempela loyana namanje ngisayibuza ukuthi ngabe kuseyiyona ingoma nje kaKhuzane bafana bakithi eyenza ukuthi abantu bemthande kangaka noma sebethanda nje yena self ngenhliziyo anayo angisa-understand mina yazi mangithatha ukubheka Khuzana azange espende cisho nesente kulomshado wakhe abantu nje bamthwalile bonke ngezipho abayilethayo ayikho inkomo eyohlatshwa kade ingiyawampungose ayikho imali ade izothenga utshwala bukaKhuzane bonke abantu bayisondezile izinto bayilethile bafana asisekho isidingo sokuthi ngathi uKhuzane ushaya iphakethe lakhe ukuze ikhave lomshado ayi bafana ayiphazamisekile izinto mani kuphazamisekile akho cishe iholiday laziwayo la ngeyi16 lokuphuza emapaki cha yabona after i15 ngeyi16 kuyophinde kuthiphile shuthi mhlambe kuyoze kuqale ukuphola kahle lento after January or mhlambe ngeyi31 ngesesilinde leyo ngoma yokunqamla unyaka sesingathi uDecember wonke uKhuzane uvele wayibamba nje itrend kwathi nya ugqibe yonke into ade ikhona khona nanebhola leAFCON engabe libhizi kuyatrenda kukhulunywa ngalo lithule nalo lithule akusho lutho nje ngalo akusho lutho ngeingoma zokhoza akusho lutho ngeingoma zabantu eziphumile ama-album kuthule nje Khuzane mani uyiphazamisile into ungcono ube lo mshado mhlawumbe ube le ngabo June njengamanje uDecember funa bekutrend ezinye izinto kodwa manje kuzotrenda lo mshado wendoda Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Maqala ngqa kuvakashela le channel la uqinzetele the subscribe button guys. Kuyobe kushobe kakhulu ngamhla ka15 kuyo lenyanga njengoba kushada uKhuzane. Bantu abaningi bajabule ngendlela lesimanga support bantu base KZN labamkhombisa yona. It's amazing ke sana njengoba abantu bathumele tipho kufaka phakathi dingomo imali guys hey uzubone ukuthi ya utoshada nangumuntu angakhiphanga lutho esikhwameni because of ubuntu bakhe because of lithando lalikhombise bantu not just base KZN but wonke kuyobe gqole kakhulu guys kuloya mshado bantu abaningi bawulinze ngemehlo ilabovu kuyobe kunebaquli nebantu labadumile kufaka phakathi uNjabulo Langa Limit Quality Biyela Njogo Msezane Saliwa Agandaganda Jambo Thokozani Langa guys kuyobe kushubile kuyobe kunaboqiniso Nsele Mlabalaba Mayogathi Thandeka Hadebe guys ngababala kuze kuyoshona langa but lesingakusho ukuthi yabona kuphela nebantu empilweni kubalekile bantu badi bantu bahloniphe bantu bathanzi itimi yakhona kuthiwa kuyobe gqiwe bahlade esintu bantu guys bakhuluma ngawo kakhulu umshado ungidzaba mlonyeni we all cannot wait ukuthi kufike mhla ka15 siubone nathi lo mshado waKhuzane lo yoba indumezulu noma ngabe siyeva ukuthi mahebeta yasho ukuthi no phones will be allowed laphana but let's hope ukuthi sidokhona nathi ukuthi sibone laphana congratulations Nkosi yami kuKhuzane. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.